ake ngiphinde futhi ngibuye udaba lisengayihlawulo. Nakho-ke manje-ke uhlangana nomuntu wesifazane onomntwana kwenye indawo, kodwa njengoba enomntwana kwenye indawo ngebhadi akazange lowo mlisi enze lutho, akazange egeze macala, kenzanga lutho nje, ubeqala ngaye kodwa ukumtholisa umntwana. Inkulumo ithi zingaki inkomo esezophuka lapho wena mangabe uhambisa ihlawulo usuphinde nawe wamtholisa umntwana. Inkulumo ithi wena unazi inkomo kumele uyihambise laphana. Le nkulumo ifuna uyilalele kahle, ungajahi ukuphendula ngoba namadatha amancane vele nithi umuntu akakhuluma ngalokho ethemeleza. Abanamadatha amancane abadlule. Anikwazi ukungijaha entweni yami, efonini yami, ngesikhathi sami, anikwazi. Nibe nithola ulwazi futhi la mahala, anikwazi ukwenza lonto. Akekho nelungelo lokwenza lonto. So-ke ngisekuthenini inkomo kamama isiphukile oqala lokho. Kuphinde kuzoba inkomo yokuthi usenomntwana isiphukile. Inkomo esezuthiwe eseyiphukile. Bese kuba ukuthi ke isifuna ukuthi le ndoda nayo kube khona ekwenzayo noma ihlawula kanjani na. Abakho kumele bephathe imbuzi kuphela engeza amagceke. Bese kuba ukuthi bayakuveza ukuthi uqhubeka nawo umkhwenyana umuntu lokuzana ingane yakhona leyo nisiwe. Ake ngithi nje mhlawumbe uzofika nenkomo abakhombe befike nanenkomo ezo4. Imbuzi kuphela yokugeza amagceke, ayikho inkomo ezophuma. Ayikho inkomo ekuzophuma kuthiwe yehlawulo cha. Kumuntu osenengane yesibili, osezalwa kwesibili. Abantu abenelungelo lokukhipha inkomo labantu bokuqala. Abumele bekhipha inkomo kamama bephinde bekhipha inkomo yehlawulo ethi mo. Ngoba benzanga lutho ke. Lo wesibili ibambe njalo lenkulumo banifuna ukulalela, nja ukuphendula. Lo wesibili uzokhipha imbuzi ukuze idalwa zalengane sizokwazi ukuthi makufika abantu bakulomuzi lokuyikona sonokusekonwe khona bese kuba ukuthi ageziwe amagceke sikwazi ukuthi zibe khona noma kuleyo nkulumo zihlanganyele nazo. Ngoba mangabe ngasageza amagceke yena ngembuzi asikho isidalo esizobe sibusisa lonto ngoba mawukuthi uphindile lo ngana lelo khaya sisadini ukuthi singcolile ngenxa kaphindile. Utolela abantwana ekhaya kuze kube kabili kodwa baboni lutho. So ke lembuzi iyogeza igceke ngoba sekungokwesibili etholisa umntwana kodwa hayi inkomo. Bese kuba ukuthi ke umuzi ophilayo abangawona amaPakistan kanye namaphara. Umnomzana kulowo muzi uyethi uma usufika mhlawumbe lethi inkomo ezo4 noma kuthiwa zingaki ngoba igwejeni noma kuthiwa zu2. Inkomo yemvuma khumbula ke ayiphuki inkomo kababa ihlezi ikhona. Bese kuba ukuthi lezi ngizobeza amabheka. Uyethathe ubaba ngesinqumo sakhe ngoba uyazi ukuthi kuyicala lilengiselwe yena ukuthi la ekhaya kunengane efazisiwe. Kumele le nkomo esidiki igciniwile singaphandle. Uyethatha inkomo ubaba oyisakhamuzi ophila sikhuluma ngesidumbu sika baba. Bese kuba ukuthi uzothi ayibulawe ngaphandle. Leyo nkomo ayibalwa kulo muntu okungowesibili otholise lo mntwana. Ngiyazi khona abantu abangayizwa le video kuba manje kufanele ukuthi ngikhuluma isingisi. Bazophinde bebuza into eyodwa, hayi manje kuhlawulwa kangaki? Uhlawula ukhiphe ingaki? Kodwa ngiyachaza. Lo muntu okade kuyena osetholisa ingane okwesibili etholisa ingane kulo intombazana kulo amuzi. Lo bhuti lo akayikhiphi inkomo ethi moya ehlawulo. Akulona ilungelo lakhe lelo. Umndeni sekufuneka kube wona odecideayo ukuthi ukhipha inkomo ngoba khumbula ayikho inkomo eyisilingiso kwelamathongo ehamba emoyeni. Akakwazi lapha ukushisa impepho kuthiwa kunenkomo ehamba kunecala logcina emzini noma ucela abakhongi behambe kahle ke kuphuma inkomo ethi moya emntweni umuntu esenengane. Umuntu osenengane yiningi into eziphukayo. Ngisilo lakhe aziyibi 11 inkomo. Aziyibi 11 umuntu osenengane kuphuka inkomo kamama. Kuphinde kuzophuka inkomo yokuthi usenomntwana. Okusho ukuthi inkomo esezimele ikhishwe zingaki? Zu9. Kubalwa inkomo yombeko, inkomo yamasi, amabheka, ile yokulokhuza. Izinkomo lezi zokulokhuza lenkomo le ekhipha umakoti ngale ngoba isuke isuka kumkhwenyana. Lezi inkomo zibalele ngesingawe kusuka kunumber 1 zize ziyofika ku11. Kumuntu unomntwana seyiphukile ke manje yokuthi unomntwana phuke 1 kwaphinde kwaphuka nekanina yokuthi umama phela utholakala ingane yakhe isivele isiyonakele yasithola isolizwe lobo lizoyiqoqa.
So ke akekho umkhwenyana ozokhishisa inkomo kamama lapho. Ngisho ibingenayo ingane, akekho umkhwenyana okhishisa inkomo kamama engayificanga. Leyo mizi ayeke ukuphara nokuba amaPakistan. Ngisasho namanje. Akekho umuntu othethe icala angalazi. Ungawuhamba uthethe uqede umhlaba. Ingakho nasemakulanywana ngishizela amani kukhona owenza icala kufuna igama lalowo muntu kuphela. Befika abaseshi, efika amaphoyisa, efika abaseshi, befika amaphoyisa. Ngeke uzothiwa lokhu bafica usakhile babopha usakhile. Kuthiwa kufunakala usithe ayikho into enjalo. Umuntu owenza icala lokulala nengane yomuntu wayikhipha emntombini kwasuka ubungcwele kuyona kwaphuma inconjwa kusuka umngcwele kusuka izalukazi zambe ziyomangala zimangala lowo mdlwembe lowo mgulukudo owenze lonto. Hayi ungemo sefike waba ngowesibili kuleyo ngane belethwa hayi ngoba sazi yena ke sethumela abakho sizohlala ekhanda ke entanyeni ke manje sifuna inkomo kamama ngale kwalokho la ekhanda sixhaphaza umbhedo lo omkhulu. Ayikho ngigama lokuhloniphisa lonto leyo enziwa lapho khokhiswa ingane inkomo imishado ayisurvive enisazoqhubeka imishado ingasurvive. Isaloqhubeka imishado ingasurvive ngoba nibulala into ewusiko akithi njengamanje kuyaqhubeka le ndaba ukuthi khanze kodliwa lapha lokuzwe emotweni. Alikho iplate ekumele lodliwa ngaphandle makwakhe ubuhlobo. Alikho iplate ekumele liphume ekhaya. Ayikho ingane ekumele iphume kubane wabo iyokhamisa ngaphandle nesoka. Kodwa ngoba siphilela icontent kuzoqhubeka kwenzeke. And akukho wrong yabaphilisa ku right kubona kodwa siyobuza mhla sekubhajwe ithendele. Sithi nazo-ke. Yezwa manje? Ngisekutheni ke ihlawulo umuntu onengane uma ngabe seyezeliswe yilowo muntu okumese kuba ukuthi ufuna ukwenza iqiniso akayikhiphi inkomo. Lowo mndeni ilungelo lawo ukuthi kufanele lowo mndeni wona bese uthi kunenkomo ozoyithatha la engabalwa kulo muntu. Engabalwa nakancane kuyena nje mawuthi uhambisa inkomo ezu4 inkomo ezu4 zelobolo wayikhipha imbuzi engeza amagceke waphinda waqhubeka wakhokha. Imile nje kanjalo. Akukho la kuthiwa kumele akhiphe khona inkomo ethi mo. Alikwazi icala ihlawula ukufana alikwazi icala likufana necala lomuntu ofika kuba uyena oqala indaba. Bese kuthiwa isigwebo sizofana nomuntu ofike kuvele sekonakela. Akukwazi into enjalo kwenzeka. Akukwazi. So nje inkomo imiphuma ekhaya iyakhulumisa. Abantu abakwazi lokho. Inkomo imiphuma ekhaya iyakhulumisa. Ayikho inkomo ehamba emoyeni. Musana ukuvuma emakhweneni exhaphazwe. Musukuthanda abantu basekhweni ukudlula ithongo lakho. Le ndaba ukuthi hayi ngizobe ngiyabahlaza. Manje khwena ngikwazi ukuveza ukuthi umuntu ngimfica. Inkulumo iphathwa abakhongi. Bakhongi angitholanga into akufune ngiyithole kule ngane. Ngayifica ingasaphelele. Ngicela nikuveze manifika lapha benimukele ukuthi kunendlela ngithola indlela isihanjiwe la ngakho ke ngamanye amazwi kunenkomo esoyiphula okuthiwa ngekamama esingesikwazi ukumnikeza ngoba sibophe ithongo lethu uma ngabe sikhipha ngoba asiyazi le ithongo la ekhaya liyayazi limangele lapho kuyilona elahamba lawo mangala khona buzana intombi kanjalo nethongo la ekhaya liyazi ukuthi inkomo la mangala kwabani baphumile abakhongi lonkulumo yenkomo. Ngeke saqala lapha ngithi hayi abantu bala ekhaya niyasixhaphaza. Baphumile ngoba bakhuluma la lento ishiselwe impepho kwaba khona kwenza utshwala. Ngikhuluma ngabantu abangasabenzi utshwala sikhuluma ngalawo bantu. Lo asikhulumi yalapha. Kwakwenza utshwala la obukhipha abakhongi kwabakhona umama ofaka isifociya la abophe ahlale nengane yakhe yomfana kubanjwe umoya ukuthi abakhongi abangabi nankinga nenkomo engakhathala endleleni kufaka ubophe isifociya la behambe bekhuseleke ngisho ukuthi abaphethe imali bengabanjwe inkunzi. Sikhuluma ngalamadoda azogijima lapha nawo ahambile futhi abhekele. Sikhuluma ngalawo. Mawuhlawula kumuntu omthole intombi kuba khona inkomo eya ngaphandle bese kuphinda kube ukuthi inkomo kamama ayilona ihlawulo. Inkomo kababa yemvuma ayilona ihlawulo. Imbuzi ingeza amagceke, imbuzi yokugeza intombi. Umuntu lo omthole esagcwele. Lo omthole engasagcwele ikhona inkomo kamama ngoba ikhona inkomo yehlawulo. Hayi kamama iyaphuke kamama ube umthole engasagcwele kodwa ehlawula ikhona ngaphandle ngoba akazabe nangane uqala ngawe. Inkomo ezophuka ile yokuthi umthole indlela ivele isihanjiwe kodwa ukuba nomntwana nokuba nosana la ekhaya nokubwenza unkosikazi afaziswe la ekhaya uqala ngawe. Iyafunakala ke lo nkomo kuthiwa isidiki ngaphandle. Bazophinda bebuza into eyodwa. Ngiyabonga ethuba.